Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi ukhulume ngomdlalo osemncane waleli qembu Naledi Hlongwane oseqenjini lama-reserve. Ubalule nokuthi abadlali abathathu abaphuma kwi-DStv Disc Challenge bazobe bezilolonga neqembu elikhulu. uNasruddin Nabi ukhulume kanje ngemuva kokuthi i-Kaizer Chiefs inqobe ngo-1-0 ibhekene ne-Chippa United emdlalweni we-league eMoses Mabhida Stadium ngesonto. Ebuzwa ngoHlongwane oshayela i-Carling All Stars amagoli 2 emdlalweni wobungane neMagesi FC ngesonto eledlule, uNabi uxwayisa ukuthi angajahwa umdlalo neminyaka engu-19 ubudala, ethi ukusebenza kahle kwakhe emdlalweni wobungane akufanele kuthathelwe phezulu ngokweqile. Ugcizelela ukuthi kubalulekile ukuthi umdlali athuthuke iqathu neqathu. Nokho uNasruddin Nabi uqinisekisile ukuthi uHlongwane nabanye abadlali be-DCC bazothola ithuba lokuzilolonga neqembu elikhulu. Ithimba lezobuchwepheshe lizohlola ukusebenza kwabo futhi uma kukhona ogqamayo uzokwengezwa eqenjini lokuqala. uNabi uphinde waveza ukuthi i-club isebenzisana kahle kakhulukazi nomqeqeshi weqembu le-Under 23 njalo ngesonto noma amabili. I-club ithola imibiko ngabadlali abangaziqeqesha neqembu elikhulu. Ngemuva konyaka omusha abadlali abathathu bazojoyina iqembu lokuqala ukuze baziqeqeshe. uNabi uveza ukuthi lolu hlelo selinesikhathi lwenzeka futhi akungenxa yokudlala kahle kwakamuva kukaHlongwane. Ufuna ukwenza isiqiniseko sokuthi abadlali bathuthuka kancane kancane futhi abaphushelwe eqenjini lokuqala ngemuva kokudlala okuhle okukodwa nje. Abadlali abaziqeqesha neqembu elikhulu bazothola ithuba lokuzibonakalisa, kuthi laba benze kahle banikwe ithuba lokudlala neqembu lokuqala.